Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqala ukungena kuleli khasi, acela ukuthi ucofe ibhathini usubscribe, ukhulise leli khasi khona uzohlezi uy'thola njengoba zinjalo. Inkantolo isiseve iPhalamende ngamaphepha ngenxa yecala elifakwe i-MK Party ikhalaza ngokubekwa kukandunankulu ukuthi akukho emthethweni. Awuzizwele ngowakho bezikhulumela bona kulo msindo olandelayo. Coach kusesengamaphepha okuqala la manikhumbula kahle the time siyovotela iPremier noSpeaker kwaba nendlela ababenza ngayo esizoyichaza ngokuthi lo lahlelo lwasebenzisa lokukhethwana laphaya lalungekho free and fair. Kwakuney'ndlela ababenza ngazo ababekhombisana ngazo ukuthi yabo ukuthi ngivotile, so kunama video footage, kunayo yonke into ayi-proof, and sazama ukuyi-raise kwi-judge elalikhona. Kwasho ukuthi hayi kwakungathi leyo umuntu ohambisana nabo, so sabe sesifaka amaphepha-ke enkantolo. Kuyasijabulisa-ke ukuthi kubonakala ukuthi cha inkantolo ikusukumele and amaphepha asefikile kubo ukuthi bezochaza, okuwukuthi-ke ukuchaza kwabo fanele baphikisane nama-video footage. Ngizonithumelela futhi nalawa la wesibili la khona ngeviki endlule kuchazeke ngendlela e-wrong ukuthi sidikilile. Cha, asidikilanga. Into ezosinceda la ma-comrades ukusebenzisana ney'nkantolo, ngoba kuningi okubonakalayo ukuthi laba bantu ba-arrogant, kuningi okubonakalayo okuveza ukuthi akuze kuba lula laba bantu kulwa nabo ngamandla, kufuneka ingqondo. So kulokhu zinkantolo-ke ezizosinceda ma-comrades. Why nginithumelela lokhu ukuthi nibone ukuthi asihleli, siyasebenza futhi siyazama. Isifiso sethu ukuthi if le esiyifakile inkantolo ingabathola besephutheni, that means yonke into kufanele iqalele phansi, even ukukhethwa kuka-Premier kuyomele kuqalele phansi. So ibalulekile-ke, iyajabulisa futhi ma-comrades ukuthi inkantolo isiwafakile amaphepha sebewatholile, so ukuthi bazoyichazela, okuyinto-ke esijabulisayo amakhomanda. Ngiyabonga.